Umculo okholo uThina Zonke uthe abantu abangamkhaleli ngesimo esimvelele ngoba bekuwukunyakaziswa uNkulunkulu ukuze ambone ukuthi uqine kangakanani. Uthi nangesonto ledlule kuvele izindaba zokuthi emzini wakhe oseNandi eGasile izigebengu zathatha impahla ezahlukahlukene kanye-ke nemoto. Uma echaza uthe abenzi bobubi bavelele bamvalela amahora amabili yena nomndeni wakhe, nokuyinto angeke ayikhohlwe empilweni yakhe. Kodwa kukho konke-ke uthe isigebengu esisodwa esasikhona sibakhombisa ububele bedinga amanzi nezingubo zokuthi-ke bafudumale. Kulaba besilisa ababekhona bafisela oyedwa kokwabo ukuthi ashintshe, kodwa ngoba konke sebengenela bathinta izimpahla zakhe bazoshintsha. Waqinisekisa ukuthi-ke asitatazeli kuko konke okwakwenzeka. Wayembiza ngomanzini embuza ukuthi-ke nezinye izinto ukuthi zingakuphi. Lokho-ke nje kwakwehlisa umoya wakhe, akabangasaba nendaba nokuthi-ke ubethunyiwe noma-ke ubone sebefika ukuthi eze kwakhe noma lowo muntu okuyisigebengu ayesithandayo. Kusho-ke uThina Zonke uthe wayekhathazeke ngakho uma ephuma yangaphandle angalizwa izwi lakhe njengoba wayesemathemba futhi ezizwe ephephile uma eseduze kwabo. Kuyena-ke wakubonakala sengathi uthunywe uNkulunkulu ukuthi-ke abavikele. Wamcela ukuthi-ke abakhiphele izimvume zabo zokuya kwamanye amazwe, i-passport, ngoba-ke bazodinga maduzane. Umkakhe wacela amanzi nengubo azogoqa ngayo ngoba wayengagqokile. Wanika uNdumisa indodana yakhe ucingo lwayo ukuthi alufihle, kodwa laba abanye balibona balithatha. Bathi-ke ebabephuma balithola phezu kwetafula, waletha izingubo ethoyilethi lapho bavalele khona ukuze-ke bafudumale. Waxolisa sebeqedile ngakho konke abakwenzile. Umbonile kuNkulunkulu ngalesi simo futhi-ke ukholo lwakhe luqinile ngaso sonke, kusho uThina. Uthe uyafisa ukuthi abazothenga izimpahla zakhe bashintshe ngezindlela ezahlukahlukene bamazi uNkulunkulu. uThina uthe akukho okusha abakuzwile emaphoyiseni futhi-ke abamgxekanga ukuthi ubeveza umuzi wakhe ey'nkundleni zokuxhumana kungekho ovelelwe yilesi simanga. Lapho-ke umbono wabo ukhulumela amaphoyisa aKwaZulu-Natal uCorona Robert Nejula uthe msukuphendula ngemuva kokuthunyelwa-ke kwemininingwane yaleli cala.